Ezihamba phambili indaba namuhla baseClipplands bathi seyinkinga eMbhede. Abe-EFF abeneme ngamaphoyisa aseMgungundlovu kanti kukhuthazwa izisulu zokudlwengulwa kuba zibike. Nazi indaba ze1 KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu kwaMzimba umntwana uyakhuleka nina beNdlovu enamandla. Sanibonani. Abahlali bakwa 76 ehostel eClipplands eMlazi eThekwini bathi kabasibone nesincane nje isidingo sokuhanjelwa ngabahola abaqavile ukuzokhankasa besahlulwa nje ukulungisa isimo senhlalo yabo nokubangwa kwembhede sokudluleke nenqwaba yemphefumulo yabantu engaphezulu kwekhulu. Laba abahlali basho lokho ngesikhathi ilungu lesigungu esiphezulu kukhongolose ubheka icele kade ehambelele indawo yokuxoxisana namalungu omphakathi ukuqhuba umkhankaso wokhetho weqembu le-ANC. Lubukeka lusayenzuka ikeyi udaba lokubangwa kwembhede hostela eClipplands eMlazi. Lo mbango lokhu waqala ngo-2014 njengoba bengaphezulu kwa-150 abantu sebadutshulwa babulawa ngenxa yawo. Kulo mbango kuvela ukuthi kunabahlali besitezi esaziwa ngokuthi esakwa R okuthiwa sihlala amalungu kakhongolose abasola ngokuthi sifuna ukulawula inhlalo isitezi esibizwa nge52 nabathi ibona labantu abasusa lokhu kubulalana ngwabadayisa imbhede yabantu ngaphandle kokubazisa baphinde balawulwe nokufaka kwabantu ezindlini. Bezikhulumela ngokwabo abahlali bakuleli hostela nongqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele kade eqhuba umkhankaso njengelungu lobuholi be-ANC kuzwelonke bambuza ukuthi balinde ukuthi kuze kufe bani ukuze bekwazi ukuqeda lesi sihlava sokubulawa kwabantu kule ndawo. Ubheka icele asikaze simbona afike kuthina la kubuza ukwenzakalani simtshela. Sasithe sibafuna ublockshamela wasekuqaleni. Isizathu salo ukuthi asibafuni ibona bedayisa imbhede kufaka umuntu ukugibhidiswa abantu ukuthi wahlala nentombi noma ungathanda. Izonto esazibangwa seqaleni sasibandana esizibangayo samchazela uthula imadonsela efikile. Kusenjalo omunye wabahlali uthi kumanje kunecala balivula elithinta ukubulawa komuntu owadutshulwa phambi kwakhe. Uthi kodwa kuze kube imanje akaze kuboshwe umuntu ekubena amaphoyisa bewanika ubufakazi. Ngavula icase phambi komuntu owadutshulwa phambi kwami. Nangu futhi umuntu osisithuze kwami owalimala la esigamekweni kwadlula umfowethu ngihamba naye. Wadutshulwa phambi kwami ngihamba naye. Ngomuntu mina engavula icase eJJ. Even namanje abasolwa abenza lokho akekho umuntu okwaboshwa. Ucele eziphendulela uthi ngokwakhe ubona sekunomkhulu umehluko ukubulawa kwabantu kuleli hostela nathi sekunciphile uma kuqhathaniswa nesigameko zangaphambilini. Angikwazi ukuxoxa ngamameda, angikwazi ukunegotiate ukuthi kunabantu abafile. Kufanele siqhutshwe kanye lezo zinto kuboshwe kukhulunywe. So uma ukwenza kahle kokubili lokho kuyabe khona ukuthula kungcono kakhulu ukuthula la kuleli hostel ke laba umlilo asikakafiki lesifuna ukuya khona kodwa isimo sinqunywana. Labahlali bathi uma kungalawuleka ukungena nokuphuma kwabantu bezohlala kule ndawo izinto zingaba ngcono. Bathi kubakhathaza kakhulu ukuthi kwaboshwa izihlobo zabo ezayihlala nabo kuleli hostela kuthiwa yizona engongqondongqondo ekubulaweni kwabantu abohlangothi olwasusa udweshu bathi basayichanasela ngaphandle futhi nokubulawa kwabantu kusaqhubeka yize izihlobo zabo ziboshiwe. Ngode Bokhosibisi wezindaba ze1 KZN TV ngibika ngisehostela eClipplands. Ilungu le-EFF ePhalamende lwazolonke uMathapelo siwisa ukuthi kangeke basatshiswe yisenzo sokuthi ke kudutshulwe kubulawe lo bebefolosa ngaye kwesobukhansela kwaCaluza ngaphansi komasipala uMsunduze eMgungundlovu. Usuwisa usho kanjena ngenkathi besestation samaphoyisa ePlace Slayer beyozwakalisa ungenami kwabo ngendlela amaphoyisa alisingathe ngayo lolu daba endaweni yesigameko. Umufi uThulani Shangase wakwaCaluza eMgungundlovu nobegaqela isikhundla sokuba likhansela le-EFF kwa20 eMsunduze udutshulwe wabulawa ngabantu abangaziwa ngesikhathi eqeda nje ukukhankasela iqembu lakhe kwaDambula eHewude eMgungundlovu ngesonto ntambama. Iqembu le-FF khala ngendlela amaphoyisa enze ngayo endaweni yesigameko. Izolo ilungu lethu le-EFF oyi-councillor candidate uThulani Shangase wadutshulwa elinda ama-party agents wakhe bebene-meeting. So manje because
ikhona into engasihlalanga kahle si-EFF ukuthi isikhathi uThulani adutshule ngaso nesikhathi amaphoyisa afike ngaso and then nendawo la adutshulelwe khona ingekavalwa kahle ukuthi bakwazi uthola ubufakazi so sila namhlanje police station ukuzoza ukuthi banantoni babutholile na ubufakazi izolo ithe befika pha kwi-crime scene ukuthi nabo ubufakazi esibutholile nakhona sifuna uyazi ukuthi ukusukela izolo kufikela namhlanje yini labayenzileyo ngoluphando le-candidate yethu. Yize noma iqembu le-EFF lithi lizwe imndunju ngokubulawa kwelungu lalo, kepha lithi kangeke lingaqhubeki nokukhankasa ngenxa yalesi sigameko. Sizoqhubeka si-campaign. Ayikho into ethi it's a no-go area. Yonke indawo abantu fanele banikwe ithuba lokuthi sikhulume nabo basikhethela ukuthi bona bafuna uvotela abani. I-intimidation ayizosiza umuntu because umphakathi nguwo ovotayo ukuthi sifuna abani asifuni bani because for the past 25 or 26 years i-ANC abantu base-Maritzburg dala behlupheka. Kanti amaphoyisa KwaZulu-Natal asiqinisekisile lesi sigameko sokubulawa kukaShangase athi bingakaziwe imbangelo yokubulawa kwakhe ekusenziwa uphenyo langaphakathi. Kanti ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke uBhekicele kulindeleke ahambele umndeni wakwaShangase kusasa. Khona manjalo kwenzeka lesi sigameko nje uNdosi kuleli sonto ubekade ehambele umndeni wobegaqela isikhundla sekhansela le-ANC ku-Ward 101 eThekwini uSiyabonga Mkhize odutshulwe wabulawa nelinye ilungu le-ANC bebuye emhlanganweni ngolesihlanu ebusuku. Esidabeni ze-1 KZN TV kubika u-Ayanda Dube kwacaluza eMgungundlovu. Ngenxa kwanda kwesibalo sabafundi okusola ukuthi banukubezwe ngokocansi esikoleni samabanga aphezulu imbonambi secondary sikwambonambi enyakatho KwaZulu-Natal inhlangano engenzi inzuzo inhlansi yethemba ihambele lesi sikole yafika yakhuthaza abafundi ukuthi bangafeli ngaphakathi bavikele inswelaboya ezibahlukumezayo. Ubheka izikhalo ngomqondisi walenhlangano uthi baningi abafundi abasola ukuthi ke bayahlukumezeka emakhaya nasemphakathini abaqhamuka kuyona kepha bawuhlaba inhlali. Inhlangano engenzi inzuzo inhlasi yethemba iphume umkhankaso oqoshisa abafundi abanyukubezwa ngokocansi ukuthi bangafeli ngaphakathi kodwa baphumele obala ukuze basizakale. Ubheka izikhalo ngomqondisi kulenhlangano uthi baningi abafundi abahlukumezekile ngezindlela ezahlukene kodwa abaphumele obala ngenxa yokwesaba. Uphinde waveza ukuthi abafundi abayeke ukuzibandakanya nobaba abadala ngoba lokho kunomthelela ongemuhle. Oshuka dede bastresswa inkinga zabe bastressayo emakhaya bese beyaphuma befune indawo abazi zi-hotspots lapha bazothola khona amantombazanyana bese bepaka eduze kwezikole ke ngenhlanhla isikole imbonambe primary seduze kweparking imbonambe secondary seduze kweparking ivele so uzothola kupake imoto lana not because bafuna ukupakile kanti baneyinhloso ezithile. Uthishanhloko kulesi sikole uThulani Majuzi uthi yize engenaso isiqiniseko ngokugcwele ukuthi kunabantwana abahlukumezekile ngokucansi kodwa useke wezwa amahemhemo ukuthi bakhona abafundi ababhekana nesimo esinjalo. Uthi ukufika kwalenhlangano kulesi sikole unethemba lokuthi abafundi bazovuleleka bakhulume uma behlukunyezwa emakhaya okanye emphakathini abahleli kuyo. Ngisezwa ezinganeni anginayo umuntu professional isibonelo njengane mayithi ithole ukuthi mhlawumbe iyahlukumezeka ekhaya ngokocansi. Angeke mina ngithi ingane ngibeke my head on the block ukuthi ingane iyahlukumezeka kodwa into engayisho ukuthi ngizwa zithi then bese ngifuna ama professionals azodila nayo. Mhlawumbe ke ukufika kwenhlansi yethemba njengoba igama labo lisho kuletha inhlansi yethemba kithi njengesikole futhi ngibona ukuthi mhlawumbe nezinye izinto ngibona abantwana njengoba bebhizi beqhubeka kusetshenzwa lapha bavulelekile basebenza nabo kahle bahamba bebabuza and uyababona ukuthi bakwazi ukuvuleleka kubona mhlawumbe ngoba babona abanakho kwethuka mabebhekene nabo lokho kusilethela ithemba ukuthi ke mhlawumbe nalabo kade benazi inkinga zangempela bayokwazi ukuthi besizakale. Omunye wabafundi bakulesi sikole ngeke silidalule igama lakhe uthi baningi abantwana abahlukunyezwa emphakathini kodwa bangazi bazotshela bani. Uveze ukuthi naye uqobo unaye umngane wathola ukuhlukunyezwa ngokocansi. I-community la ngiphuma khona around la eSlova mina sengeke ngayizwa umuntu obewumngane wami obekuhlozi kakhulu wahlukumezeka ngokocansi ehlukunyezwa uStepfather sakhe abehlala nathi bebemthembile bonke abantu endaweni bebukeka njengobaba oright oba nami ungambona nje ungayibonela ubaba oright oy decent man kanti nje cha uyazi ukuthi wenzani ingane lapho yazi athathe isinqumo sokuthi ibaleke iyohlala kubo komfana ngoba bingeke sakwazi ukubhekana nalowo baba. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uZamando Sicele ekwambonambi eMtubatuba.
Sayizokubalula impilo kwizakhamizi zasendaweni yasobize empangeni enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal kulandela ukuvula kwesikhungo esidle kuyigidi ezine zamarandi esaziwa ngobizo Community Service Center esineyinsiza ezahlukene ezosiza umphakathi. Lokhu kudalwe imeya kaMasipala kuMhlathuze uMduduzi Mhlongo lesi sikhungo sizoba ke namahhovisi ahlukene okuhlanganisa nomnyango wezasekhaya awakasasa kanye ke nesikhungo samakhompyutha. Ngeke zisaphoqeleka ukuthi zihambe amabanga amade izakhamuzi zasobize empangeni kulandela ukuvula ngokusemthethweni kwesikhungo ukutholakala kuso izinsiza ezifana namahhovisi omnyango wezasekhaya, amahhovisi akwasasa kanye nesikhungo samakhompyutha esizosiza kakhulukazi intsha kule ndawo. Imeya kaMasipala uMhlathuze uMduduzi Mhlongo iveze ukuthi lesi sikhungo sizoba usizo kakhulu kumphakathi ngoba bazokwazi ukuthola ukuthi iziphi izinto oshoda ngazo njengoba wonke umuntu ozohambela lesi sikhungo ezobe ibhaliswa phansi aveze lokho asuke kudinga. Ube sekhuthaza umphakathi ukuthi uvikele lesi sikhungo ngoba sizokwenza ngcono impilo yabo. Silindele ukuthi wonke ama services azodingeka akwazi ukuthi atholakale la, including ukuthi njengoba abantu bazobengena sizobe siyithatha i-database noma i-data eshoyo ukuthi umuntu yini abezoyifuna la. Kungase kwenzeka ukuthi service esingenayo at the time, but as i-data siyithatha izobe ikhombisa ukuthi i-general need yabantu mhlambe ibheke ngala, and then bese sikwazi ukuthi siqhubeke nokukhuluma nohulumeni so that bakwazi abantu ukuthi bathole leyo service. Kuzokhumbuleka ukuthi le ndawo ekuwa 32 ngaphansi kwaMasipala uMhlathuze ibikade engaphansi kwaMasipala waseNtambanana owagcina uhlakaziwe. Inselelo enkulu ebhekene nalo masipala ukuhlinzeka ngamanzi, kanti uMhlongo uthi kunenqala sizinda yamanzi abayakhile. Le ndawo sayithala ngaphansi kwaMasipala waseNtambanana ingenayo inqala sizinda yamanzi. Mabefika la eMhlathuze ke kwase kuba ukuthi sifaka manje uhlelo lokuthi bathole amanzi, sakha i5 megaliters lapha kwahlaza ezohambisana nenye 3 megaliters esesiwakhe ngapha emacekane, bese ke sifaka amapayipi ngaphansi azokwenza ukuthi abantu bathole amanzi emakhaya empompini kunokuthi baqhubeke bethola amanzi ngamathanki. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uZamando Sicele obizo empangeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 14 rand 70 cents kwi-dollar laseMelika libe ngu-20 rand 19 cents, kupondo waseBrithani libe ngu-17 rand 2 cents, kwi-euro yase-Europe. Kanti intengo yegolide yona ime $1,765 4 cents ounce, kuthi intengo yayo engahluziwe yona ime $84 86 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo bekade ngumqeqeshi wezikamagebhuli Orlando Pirates uMilutin Micho Sredojevic usethole kwinkantolo entsha yezomthetho eGqeberha enecala lokupotozwa wesifazane owamlethela itiye ehotela ngesikhathi somqhudelwano weCOSAFA Cup ngonyaka odlule eEastern Cape. Ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko uMicho wayesengumqeqeshi weqembu lesizwe laseZambia kusadlule unyaka odwa nje eshiye kwi-Orlando Pirates wajoyina iZamalek yakhona eZambia. Yize ke noma ethole necala lomqeqeshi kepha ke isigwebo sakhe silengiswe ngaphansi kombandelo ukuthi ke angatholakali enze icala elifanayo kule minyaka emihlanu ezayo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Nina benyathe emnyamakandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela ziyeguqa bese iphakana namuhla hlangabeze kusasa ngesikhathi esifanayo.